Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isihlabane somculo we-Afro Soul, uBulelwa aka Zahara udalule obekungaziwa ngesifo esimhlasela uma ecula endaweni enezinkumbi zabantu. Siyanibona, siyanamukela kuleli khasi. Uma umusha sicela ungakhohlwa ucufoza i-subscription button. Ekhuluma nomsakazi uMacG kwi-podcast Chill with MacG, uthe uhlaselwa uvalo maqede angene esikhathini noma akhishwe yisisu. Uthe lokhu kwaqala umehlela ecula inoni lakhe elithi Loliwe ePretoria. Uqhubeke waveza ukuthi ukhumbula isikhathi enandisa kweminye yemicimbi eyayiseKenya. Wathi esephakathi nengoma ethi umthwalo wami wabona ngezinkumbi zabantu abanye engababoni. Uthi washawa uvalo maqede wezwa ngegazi selehla ngemilenze. Uthi ngaxakeka nje ukuthi ngabe ngingena kanjani esikhathini ngoba ngiphuma kusona. Wabe sephuma esiteji egijima eya kwi-manager eyocela ukuba ithole into engamsiza. Thina ke sisathi khumo, izona lezi ebesisiphethe.